Sesilo sinibingelele, sinamukele kephi naphi la wethamele khona i-1 KZN TV. Igama lami nguPhiwe ngwakwaMthembu. Sikhuluma nawe ke, sihamba ke nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu esifundazweni iKwaZulu Natal, seningizimu yesifundazwe iKwaZulu Natal, esigodini ke sakwaMadlala, nokuyilapho khona inkosi ke yalesi sizwe ibizeke umphakathi, yabiza amabandla ezenkolo. Inhloso enkulu ukuthi kuzokhulekwa, kukhulekelwe ingqinamba ebhekene ke nalomphakathi, okungabalwa ubugebengu kanjalo nokungahlalisani kahle ke komphakathi. Siyafisa ukuthi sikhulume nongqongqoshe walomnyango, okuwumfundisi uThulasizwe Buthelezi, ozosichazela kakhulu ke ngeinhlelo ke ezithinta ke lolu suku, ngaphambi kokuthi sidlulele ke emphakathini uma ngabe sithi abakhulume. Kuyingqophamlando kithi njengoba silapha esizweni sakwaMadlala ngaphansi kwesifunda sasoGwini. Inkosi yesizwe ibize umkhuleko wesizwe sonke okuhlanganisa zonke inhlaka zomphakathi ukuthi kuzokhulekwa, ikakhulukazi ukulwa nobugebengu, ikakhulukazi ukuvuselela unembeza kubantu bakithi ukuthi siphile ngokuthula nangokubekezelelana. Inkonzo namhlanje ibe isimangaliso ngoba bekhona amakhosi, kukhona othisha, kukhona abefundisi, kukhona umphakathi wonke. Thina njengohulumeni waKwaZulu Natali esikubona kusemqoka ukuthi ibandla libambe iqhaza layo ekubumbeni isizwe. Sizizwa ke sihloniphekile njengomnyango wakwaCogta ukuba ingxenye yalomsebenzi esiwugqugquzelayo ukuthi onke lapho amakhosi ekhona, wonke lapho umphakathi ukhona, uhlangane ngenhloso enhle yokulwa nobugebengu, ngenhloso yokuvuselela unembeza nokuvuselela ubuntu phakathi kwethu. Siwumphakathi wesizwe sakwaMadlala ngaphansi kwe-ward, ward 15 ohlanganisa u-ward 14, u-ward 13, sibone ukuthi kuhle namhlanje ukuba sizohlangana la kule nkundla yebhola la saziyo ukuthi indawo yakaMadlala ike yagubezelwa yifu eNpisholo, la kuye kwaba khona igameko la kade kubulawa khona ngisho abaholi la endaweni esingababala, babebaningi kakhulu, abanye bangosomatekisi. Sibone kahleke ukuthi kulesi sikhathi samanje ake sibize wonke abazalwane namakholwa namabandla wonke kuba kuzohlanganyelwa kule nkundla ukuba ke somemeza umnikazi weimpilo zethu, socela kuyena ukuthi sesikwenze konke, sesikhulume konke thina njengabaholi, kodwa sesiyawacela amandla aqhamuka kuNkulunkulu ukuze sikwazi ukubhekana nalezi zimo zokuhlala la. Ziningi into ezikhona ey'ndaweni, kuney'ngane eziyiphilisela zona zodwa emakhaya ngoba zingasenabo abazali. We are also praying for that. We are also praying for GBV in this area because siyazi ukuthi kunama cases that are reported and others are not reported. Sibone ukuthi kahle ukuthi kuzohlanganwa la kule ndawo. Okunye okukhulu ukuthi there is a high rate of unemployment in this area. We are also calling God ukuthi to intervene so that kuthi bonke business people that are there now, wonke ama business sectors that are there, even the private sector, akwazi ukuvula amathuba, avulele ngisho intsha yendawo yakithi lana. Lolu hlelo esinalo namhlanje lokuthi sihlangane ezepolitiki, ezokubusa kobukhosi, bese kuba usomabhizinisi kanye nebandla, isizathu ukuthi uNkulunkulu ubekile kwabezenkolo ukuba silikhuleke lizwe. Uma singazi ukukhuleka, akufuni sibheke ukuthi khona into uNkulunkulu azoyenza. So namhlanje kubonakalile ukuthi amaphoyisa ayazama kodwa kwanele, namaphoyisa enkosi nezistructure zonke ezikhona ziyazama kodwa kwanele, ngoba ibandla elinabantu libonakala lithulile. Kwase kubonakala ukuthi ake sihlanganeni, sibize abantu, sibize amakholwa, siqale sikhuleke, ngoba siyazi ukuthi uNkulunkulu uyayiphendula umthandazo, and that's the reason why sikhona namhlanje. Namhlanje ngize emkhulekweni wesizwe obizwe inkosi yakaMadlala, umntwana. Ngizizwa ka ngikhululekile kakhulu ngoba inkosi ithe mangabe isibikela ngalomhlangano noma umkhuleko, sabona kubalulekile ukuthi siwuhambele, kodwa lokho kusibuyisela ithemba because bese lisilahlekele kakhulu ithemba ukuthi sizoba nokuthula la kaMadlala. Besicaba ukuthi phela kwake kwaliwa lana, kwaba nodlame olukhulu. Manje mangabe kufika umuntu enza into engathi udlame, siyashesha ukuthuka. Kodwa ke umkhuleko uzosibuyisela ekutheni kuzoba nokuthula kaMatlala, ngoba ikona kuzokhulekelwa namhlanje. So ngikhululekile, umndeni wami engiwakhile uzohamba ukhululeke kule ndawo, ngoba otherwise uyazi ukuthi ngaphandle kokusaba mina, ngiphinde ngisabele bona ukuthi hey, baphephile yini. So kusho ukuthi mina ngikhathazeka kakhulu ngento encane, kodwa ngikhathazeka kakhulu, ayincane lento, ngoba kuhamba umuntu. Can you imagine lo muntu oyi-breadwinner? Sekufanele manje siye emzini wakhe, siyolekelela ekutheni lento abayefisa ukuyenza noma umndeni wakhe abafisa ukuyenza, silekelele. Now can you imagine uma ngabe kuthiwa omunye wethu, like me, ngiyi-breadwinner, iy'ngane zami namakhosikazi ami, kusho ukuthi kuphelile ngawo. Okunye besikhulekela kakhulu i-service delivery. Indawo yethu ikhahlamezeke kakhulu, njengoba uthi uma uhamba nje ubone ukuthi ungena kuwona wonke indawo zamakhosi, umgwaqo oyitiyela awukho la, kodwa wonke amakhosi anomgwaqo oyitiyela. Siyathandaza ukuthi uNkulunkulu athinte iy'nhliziyo zabanikazi bentuthuko ukuthi nale ndawo ibhekeleke. Nikezwile ukuthi kwakhalwa nangamanzi lapha endaweni. Sithandazela ukuthi kuqaqeke wonke amafindo engababophile ukuthi kutholakala amanzi la endaweni. Sikhulekela nenhlalakahle emindenini kanye nokuthi siphilisane kahle nathi singabaholi. Yikho okudala sohlangana kuyona le nkundla yala kwa-JB kwaMadlala, phansi kogu kaRay Nkonyeni ka-Ward 15. Thank you very much. Ngiyafisa ukusho ukuthi usuku lwanamhlanje luhambe kahle kakhulu, because thina when we were planning initially, we requested ukuthi mhlawumbe silethelwe nje abantu abawu-200, but you can see the masses that are here, the thousands of people that are here. It shows ukuthi abantu bakule ndawo bebeyilambele le nkonzo, bebesilambele lesi simo, and banale passion yokuthi lokho esikufisayo as the part of developing this area babe ingxenye, kodwa sesiqhamukela manje ngokwenkolo. Kungakho-ke ngimane ngithi we had a successful day. And also ilanga, singabona ukuthi izulu linjani. Yesterday it was like it was going to rain, but we had to pray for this day. That is why it is quiet and it's a very loving atmosphere and environment that we are experiencing today, and we thank God for that, and also thanking the masses and people that are here, nabefundisi bonke nomphakathi wonke. Siyaziqhenya kakhulu ngakho. Thank you very much. Mbukeli ke, kubanjwa lomkhuleko nje kuzokhumuleka ukuthi ke kunezigameko ezike zenzeka kamuva nje ezithinta ke ukuhlalisana libhojozi ke komphakathi, esekholeleke ekuthenini kuze kube khona ke imphefumulo ke elahlekayo. Ngaleso sizathu ke lomkhuleko ke uyingxenye yokudala ke uxolo, nokubaluleke kakhulu ukuthi ke umphakathi ukwazi ukuthi ke uhlalisane, njengoba ke sekunezinsolo ezithi kulabo abagcina belahlekelwa ke imphefumulo yabo kungenzeka ukuthi ke sekunezizathu ke zokuziphindiselela. Kodwa asiphinde sizwe umphakathi uma ngabe sithi ke abakhulume. Sizokhulekela uxolo, but not just peace, but everlasting peace. Bezokhulekela uxolo lwaphakade, njengoba bekhona no-MEC uTD Buthelezi, ubezosilekelela ukuqhubezela ikhulu ekukhulekeleni uxolo esizweni sakithi kwaMadlala. Siyazi ukuthi kulinyazwe uBoy Hlophe, owalinyazwa emini, wayeshawe ngolwesihlanu kuBoy, kwase kuthi uHlophe wayeseshawa ngesonto ngo-3, bephinda beyilungu lomkhandlu wethu ke, ebamba iqhaza ey'ntweni ey'ningi, eyilungu le-ward committee, ewuhlalo weforum yala esizweni sakithi. Ngakho ke besizocela wonke umuntu wakwaMadlala ukuthi ayinikele oxolweni. Sithi wonke umuntu akabophe isifociya. Sicela noNkulunkulu ukuthi akhiphe inhliziyo yetshe kulaba abanenhliziyo ezibukhulu, kodwa uNkulunkulu afake inhliziyo kamoya. Sisho njalo ke, bafowethu nodadewethu, siyathokoza. Esikuzwile ukuthi kuhlaselwe umfowabo, angazi noma bahlobene ngezibongo yini. Wayesethi yena labantu abenze lo monakalo onjalo ngeke baphile isikhathi eside. Kusho ukuthi labantu bezwa leyo nto. That is why. Uma uzwa umfundisi uShibe kade eshumayela lapha, uthi kungenzeka ukuthi impimpi ikhona around, because labo bantu bezwe kanjani ukuthi lona ukhulume kanjani ngaphandle kokuthi bezwe ngomuntu abekhuluma kuyena? Then ke basele abantu beyabuya bezolimaza lowo muntu, uyabona? So ke kusho ukuthi ngenye indlela, sazi mina ke ngikhuluma nani, nizotshela izwe lonke, kusho ukuthi uma bediniwe ukuthi uMseleku ukhulume kabi, hayi, sekuphelile kabi, kodwa ngoba sekuthandaziwe nginalo ithemba. Ibandla lidlala iqhaza elibaluleke kakhulu, yingakho sithi ibandla ngeke thina sibukele njengohulumeni, kodwa sizosondela sibambisane nalo ibandla ukuze sivuse isimilo sabantu bakithi. Mbukeli ke, seselifulathela leli ke eliseningizimu yesifundazwe iKwaZulu Natal. Siliguqisa kanjalo uhlelo besithi abakhulume, sihambisana ke nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu kusona ke lesifundazwe. Igama lami nguphiwe ngokwemthembu, unceda inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe siguqeni sonke, siyothi sukuma kuwe kusoluzayo. Inkosi inibusise.